unjani? Awu ngiyaphila yazi. Phela mama yazi phela ngicabanga ngazi la ukuthi mama ngaba kanjani ukuthi sihambele selekha ukubona. Yazi ngajabula nje magcola nendlini. Ngiyaphila wena unjani? Awu ngiyaphila mama yazi phela ngicabanga la ukuthi ngaba kanjani ukuthi selapha endlini bekubona. Ngajabula nje ukuthi magcola nendlini. Awu ngeke Donda. Ngicabangela indaba yakho. Kuthina Donda ama-results akho awalethi. Eish kodwa mama. Mama apha ama-results. Hawu, phela ama-results akho lawa HIV ne-AIDS nayo yonke izifo. Manje ngizazi la ukuthi ngifake into ene-healthy noma ngizoyigulisa. Ngeke phela ngi-afford ukubaleka ukuthi umuntu azi status sakhe a-check-e nje. Njengoba nami ngakwenzelwa bona ukuthi ngi-healthy yonke into yami right. So nami ngazi ukuthi ngi-50-50 ngazi ukuthi iziphi indlela zokungivikela. Yebo. Eish mama yabuza khona uzobona nami ukuthi ngizwanini kodwa ngisuke busy mantazi. Wena njalo nje uhlala ushinto eyodwa uhlala ubhizi. Hayi ngeke-ke mina. Hamba uyotest papasha. Ngeke phela. Hayibo singasiyigulisa hamba uyotest. Hamba ucheck athi ngeke ngize ekhaya ungacheckile. Awu ngafa. Hayi okay ngisoya-ke anginankinga nje. Ngizokukhapha mina manje phela lona kukusinda izinyawo. Ngizokuphelezela. Oh mama serious? Aish. Yashesha futhi clinic. Awona nje yonke into izoba fast. Mawufuna serious ngize ekhayeni. Sohamba. Okay mama kodwa nani nezinto zenza ama-clinic cha ngijwayele kodwa. Hayi ngizokujwayeza. Weza kimi zikhona ziningi wankhethe eningini so nje kumele wazi ukuthi ungenele ini la. So hamba. Awekho ama-excuse Monday yimi nawe. Okay mama sekuthola ukuthi Monday sesiya e-clinic sekuthola ukuthi sengingculazi manje mama soqhubani sithandana. Awu phela lokho akushintshe lutho emihle nami soqhubani nje sithandane ukuthi nje ngizoba supportive. Ngiyothathe nami uprep ngikhaphe landa amaphilisi akho ngikukhumbuze wadle ngendlela yabo yonke into nje ngeke kuze kuhluke ukuthi wena uxaphashe wami sezohluka nje ukuthi ngisuppose kuvuka yonke into oyenzayo sidla amaphilisi ngendlela efanelekeyo yabo kuze singaguli kodwa futhi into yethu ibe right. Hayi okay ke mama futhi ke Monday yimi nawe isale clinic. Hayi futhi Monday ke ngizokufona. Phela mfethu sinenkinga phela nawe. Inkinga yanto nami kwetsakalani manje. Phela mfethu mama engimphethe mfethu usinisi ufuna ngo-check mfethu lapha e-clinic anginayo ingculaza. Ingculaza umntana nami ingculaza ubala lo anje nami mina nginayo intana ingculaza kodwa kuyaphileka buya ayinabungozi lento le. Uyophuza nje amaphilisi mfethu ube nomkhaba abantu bebona ngathi unemali kanti lutho ntana mvele thina siphuzela amaphilisi. Izinto ezincane lezi. Awufethu phela ubuthando mfethu engimthanda ngendlela engimthanda ngayo mfethu izophela phela masithothi kunengculaza. Hayi khule yeka lokho uthi uzothanda ntana ungathiwa mfana umtholakala unengculaza ntana sofana sobababili kulento le bese sabangena ongane sabathelela intwana ngibona umapakisha lapha nekhonini lapha ngakwesami lapha intwana nyehalele langane doko mele siyithelele lezi ngane ntana ungabe isithingithingi kanti vari. Yabo hayi okay mfethu ngiyakuzwa kodwa mfethu ngistress mfethu phela ngiyamthanda umntana masihlukana mfethu kanjalo. Ntwana ongane baningi phandle la usazohlangana nabanye abangcono ukudlula yena doko bona relax nje ehlisa umoya phansi. Shandisa usinento niyakuthanda futhi uthanda kakhulu ntwana yami. Wena nje banethemba ukuthi hayi zonke izinto zoba great. Okay mfethu ngiyakuzwa mfethu kodwa mfethu lento yakho ukuthela abantu engculaza mfethu because uzoboshwa mfethu. Wazosuqeda izwe mfethu uma ubhizi lokuthela abantu ingculaza. Bazokwazi kanjani ntwana ukuthi ngiphethe ingculaza? Ngeke bazi ukuthi ngiphethe ingculaza. Lento le i-secret yami yedwa yabo mama bathelela ngizobathelela ngoba nabangazi ukuthi balala nabo bani yabo. Vele abafana sibaningi lana ku-industry so yabona into eyi-one nje lezi. Mina hamba nalengane ntwana yami uyo-check ukuthi awunayo yini ingculaza. Noma ungathiwa uthole ukuthi unayo ntwana yami secret ntwana soba yi-one kanje. So bazogcwala ngathi ntwana kule industry ntwana. Yithina amabhozi endawo dog. So besivuka siphuza amaphilisi ntwana siyobangena dog. Ngomshubo oyi-one dog. Yabo. Hayi ngiyakuzwa boy hayi ngizohamba nje ngaso-check-a Monday. Ngathi kulezi nsuku awukho right muzi. Angikho right ngiyafa ikhanda umzimba ubuhlungu waya ngisazi ukuthi ngenze njani. Uke waya kodwa eclinic? Ngiyasaba ukuya eclinic ngizothi ngiyakhona bese ngivele ngithola ukuthi ngikhulelwe. Awuseyonde njengani sobabili? Ngeke abafana bayabaleka mase bethola ukuthi kuba nengane ezayo. Ngisabayo nje ukuthi ngizothi ngiyafika lapha kuthiwa nengculaza nayo vele wena ingculaza. Mina nengculaza ngifresh kanje buka nje ne-6 pack nginayo. Hawu umuntu oyimali zakhe yabona noma. Hayi kodwa noma kuthiwa usenayo ke ngeke ngikhona nje ukuya eclinic mina ngizohamba izangoma.
Hawu qala uye-check-a mose eklinikhi. Hayi ngeke khona omunye ugogo ohlala ngale ngaphesheya engimaziyo. Qala eklinikhi busuzoya kuleyo. Angeke ngikhona ukuya eklinikhi ngizoqala kugogo kuqala uma kungalungi-ke hayi shuthi kuyoze kuyiphelele. Qala eklinikhi khona uyo-check ukuthi mhlawumbe zonke izifo ukuthi awunaso isifo yini emzimbeni. Hayi khululeka ugogo uzongihlolela ngale ngaphesheya yonke into izoba right. Yo sawubona. Ngiyaphila njani? Yo wazomuhle ntokazi. Ngiyabani sibonga. Yo muhle mama yo. Ngisacela ngishale 360 nyanga. Hawu mama, bambisa ngambodi maswidi nje so imali izinto zami vele. Yo. Mama ikhona imali ngizokufakela nje. Ngiyakudala yo. Mama uhlala ke. Angihlala la. Ngihamba ngemoto la ngakudrop ekhaya. Hayi ngiyabonga. Sabona. Yazi kodwa ngiyakuthanda ngithanda ukubona uqhamuka laphana yo. Ngiyakuzwa. Cha kodwa ngikuthandile lezo. Ngithanda ismile sakho. Ngiyabonga. Amehlo akho. Ngithanda kona. Ngisacela inamba yakho. Inamba yami 500. Khuleka mama bambisa ubhuti maswidi so imali izinto zami vele. Ngisacela ufake inamba yakho. Yo ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu. Nkosi wayo ungenza isilima. Isilima ngani manje? Ungenzelani isilima? Isilima ngani? Ungenzelani isilima? Isilima Usiyazi nje ngani? ukuthi mina ngithandana nawe. Ungithelela ngengculazi. Akunayo ingculaza mina mama uyabona nawe Usho ukuthi singifresh kanjani. le eclinic baqamba manga ukuthi mina ngengculazi. Luso badlala ngayo mama mina nawe uyabona singifresh kanjani. Ayi ngeke Nkosi wena nje ungithela ingculazi wena ubreak ubutshitshi bami nje ucala nje lokho ngizongithela ngengculazi. Waye ungangitshela ukuthi unengculazi? Lalela mama nginayo yehlisa umoya Hayi suka waye ungangitshela ukuthi unengculazi. Ingculaza mama. Hayi. Badlala ngalo. Nkosi yazi ukuthi mina ngasuka ngikuphe bedle nje ukuthi ungithela ngengculazi. Kodwa mama ukhuluma ngiqinisa nginayo ingculaza. Mina sufuna ke manje ngibonakala ngidla amaphilisi mina. Hawu mama amaphilisi anankinga sophila siba u2 musi. Sophila soba u2. Sophuza amaphilisi. Soba u2. Yeah. Uba ungitshela incane ngasekucaleni ukuthi mina ngingculazi Nkosi. Mama ngisakuthanda mina sikhohlwa ngeke. Mina nje ngiphila ngamaphilisi manje. Mama Uphila ngiyakucela. ngamaphilisi Nkosi. Ngiyakucela mama. Uphila ngamaphilisi mina. Sophila soba u2. Uphila ngamaphilisi. Sophila ngamaphilisi. Uphila ngamaphilisi nawe. Yebo. Hawu kahle wena ungazongijwayela kabi wena. Hawu. Mama I'm sorry. Ngamazi mama ngazi ukuthi kanjani. Nami bengakulindele lokho mama. Awuhlehla ngazongithela ngengculazi. Kulindeleni wena wenza ucaza ungavikelekile. Hlehla ngazothimula ingculazi ifike la kimi. Ucabangani ngempela. Ungangibizi futhi mina ngomama nginegama. Ngazi nomunye kufana nami. Akude mama. Ungale Mama. kumthinta kahle. Mama. Ngathi ekhohle ukuthi positive kwesha baba kwesha. Mama. Yey uyangazi nginegative. Hlela. Mama nje washo Khwesha. wena ukuthi mama uthi ngithi positive mama sokuba. Kahle. Ufuna ukuthi ngifane nawe mina ngigule. Kwesha. Cha mama. Ungale kungibiza ngomama wakho. Ngisomama wakho mina igama lami usine. Kwesha kanyisi. Ufuna ungithela ngengculazi uthi saphe ingculazi. Awu mama. Kwesha. Mama ngazi. Uyabona umoya wakho uhamba no positiveness. Kwesha. Awu mama. Ungayisho lento mama ngithanda ngayo. Kwesha. Angidlali nawe. Uzoboshwa. Ufuna ungifake ingculazi uzoboshwa. Cha mama Kwesha kukanjani uzoboshwa. mama kukanjani. Kweshela. Ngiyakuthanda. Uthanda bani? Ngithanda nengculazi ngitanda positiveness. Kweshela. Ngiyakuthanda. Uthi saphe ingculazi. Mama angiyasho mama sangazi nami kanjani. Awazi Angazi. uthi uqamba manga. Wena ucabanga ukuthi manje ucaca ungavilekile kube njani? Kweshela. Awu mama. Hey. Uzamani. Kuningi babe njengawe. Kahle. Baningi abafana nawe la ngaphandle aba positive. Hambiye kubo. Kwesha ngifuna ukukuthinta. Ngaloko ngimene uzobosha ngitshela nasi bababuka. Wathi umuntu othelela umuntu ingagciwane ngobudedengu uyaboshwa. Uzoboshwa. Kwesha. Ngithe kwesha. Ngithe kwesha. Umuntu athanda ingculazi yakhe hamba uqala udle amaphilisi ungazube wesa. Kwesha. Cha mama mina bengazi ukuthi mama ngipositive mama. Oh, manje ubulindeleni. Ubucanga ukuthi mama positive, ubucanga ukuthi ngiqinisile. Hayibo, yonke into is a fairy tale baba ngidlala. Angeke ngijole nengculazi ngiyibuka ngithi singculazi ngisondeze eduze. Angidlali nakho shela. Kodwa mama awuthembi ukuthi sihlukane nje mama. Angisujesi mina ngigcina ithembiso zami. Kwesha. Mama ngiyakuthanda. Amathakha hamba nengculazi. Mama ngiyakuthanda. No, umuntu athanda amadolo akho. Umuntu uthanda umzimba wakhe namaqala akho phume kimi. Hawu, uzamani ngempela. Mama ngiyakuthanda. Kahle. Jola nabanjengawo unengculazi, accept. Unengculazi, hamba hlala amaphilisi. Hawu uzamani ngempela. Kahle. Hawu nenhlala. Hey God. HIV inkosi. Bongisithanda sami siyami. Oh.
ngibhawaza ngiqedi ngishaya ekhaya. Yini? Sengithi ngiyimisela ungibona ukuthi bengihappy kanjani. Yazi ungibona ukuthi bengihappy kanjani. Ngibanazo. Ungezi nengculazi. Hayi beyo. Ngiyakutshela. Sengithi mfethu ngishado baba, he ngisizile ngangaya ekhaya kubo. Ngabe nje cabanga bengizobamba izingculaza ngesonde zedosi. Ngisizile nje ngayenda phela mina ngidlala kanjalo bengeke ngibe positive ngenxa yendoda ngikade ngihealthy kangaka. Naye igawula ibheki. Hawu! Ingculaza. Obengakutshela ingane kodwa ke ngisaqala. Lapho bengabe ngothatha ama-test, bengithi ngihamba ngisibhama ekhanda. Ngathi sihambisisa ama-test, ubengafuni. Uzocisha ukhipha isidumbu sho wena. Hawu! Umuntu akafuni ukuyotest, kanti wazi kahle ukuthi ufihlele, ufihla i3 yonke. Kodwa ke Bafana bathathu. hawo. Ngane ngiyakuzwa. Manje okay ucabanga ukuthi wenze njani nizoqhubeka niyathandana noma kanjani? Awungeke sisi. Ngithi singculazi ngisondeza eduze. Ngibonakala emphakathini bambene nengculazi, angeke mina. Iphele nje obade ngitshela. Iphele sithola ama-results, awungeke. Awungeke mngani, ngeke. Kodwa phela mngane akwazi ukuthi kube kanjalo. Angithi uyamthanda no. Ngiyamthanda kodwa ayinengculaza sisi. Ngithanda yena not HIV la ephethe emahlombe. Hayi phethe emhlombe gijima umzimba wonke. Ngeke. Hawu kodwa mngane wami ngoba umthanda lo mfana kunezinto eningenza ukuthi okay into yeni iqhubeke but phela ungakhona ukuthi ngobe mfana ngathatha amaphilisi nawo khona amaphilisi ongawathatha ukuthi uvikeleke kule nto enibhekene nayo manje. Kodwa uthando lweni akumele ukuthi lihlukanise yinto nje. Kodwa khona ukusizakalayo akumele ngeke. Noma kuthiwa amaphilisi akhona sisi, wena sekuwuba ungajona into engculaza. Okay. Kukhulu ngifuna uqamba amanga ubhekene nenkinga nami ngeke ishwa. Okay, nami ungathuthi. Uyamthanda lo mfana naye uyakuthanda. Mhlawumbe khona izinto vele ungeke ukhona ube comfortable ukuthi yabo utshela umuntu wakho uhlale naye phansi uthi okay umuntu wami ngine-HIV. Yabo ukuthi vele naye besaba lokho kwenzeka manje. Ngithi manje usumalini? Besaba lokho. Kodwa ke mnganami ngiyacela ukuthi uzame ukwehlisa umoya ukhulume naye mfana ngoba phela uyakhona ukuvikeleka wena. Uyathemba izinto zelapha eklinikhi. Uyathemba ka? Uyathemba yini? Themba mina. One mistake phela nami wami. Themba mina wena. Wena nje hlala nomuntu yakho ukhulume naye phansi nikwazi ukulungisa izinto ngoba manje usele yedwa manje akekho umuntu engakhuluma naye. Yebo lo muntu nabazali mfethu ababonisana ngale gcikwana liphethe. Ngiyavuma unabazali lezo bathi phela wena ungumuntu wakhe. Lo muntu ngangiwo musuba nenkani ile nkani yakho engayifuni. Lalela mina ngithi lalela ukulalela nje. Dumisa umuntu wakho loya manje lo muntu wakho unesitho ukuthi ukuthi wena utholile ukuthi une-HIV nanokuthi manje uyamala kuningi manje sekukuningi yena uyedwa lento engeke isolve abazali. Uzojabula yini lo mfana mangathi manje uyayibulala? Cha khona kungaba kuma seyibulala. Okay ngizobuyela enkanyisweni. Ngimkhulumise ngimconvince ukuthi adla amaphilisi futhi engayibulala. Kodwa ukujola naye cha ngeke. Cha kodwa ke mngane wami lalela ngizoba umngane wakho nje. Lalela kuyafana noma ungasuka enkanyisi. Ngike wazi ukuthi unalo usuka kuyena mhlawumbe ungena komuntu ukuthi une-HIV. Angeke ukwazi testa phela unkanyisi ngimbambe kanje ngiyathesta. Mngane. Ngeke abafana bayingozi mina into engakutshela yona abafana bayingozi abafana bayaluthana. Ungathi uyamthatha manje umhambisa eklinikhi niyo check avele ethenga inesi athi nesi ebuye nama results negative uzokwazi ngani masulale nayo lo mfana wena uve kusasa positive uzothini? Cha kodwa ithi ngiyayizwa into esho mngane wami uzobuyela enkanyisi ngoxolisa yabo ngendlela engekuthenga. Mina into engicela yona manje mngane wami mina ngiyakuthanda yezo. Mina ngicela ukuthi uhambe ukhulume nalo mfana niqhubeke nento yini ngoba vele usuyamazi la emhlabeni ungabathemba wonke umuntu. Lokho ubekela ikhanda ukuthi ungabe umthemba umuntu. Wena sticka kulo mfana wakho uhlale naye uxolise umkhafathe uthi uzokhona ukuqhubeka naye ngoba phela uthanda likashintsho usamthanda ngithi. Yeke kodwa mngane ngirisk ngempilo yami ngiyizwa. Awurisk ngithi manje. Awungiyarisk. Awungiyarisk. Awurisk. Ngeke. La angithi manje ukuthi ipino ushukela ngabe ngiyezwa. HIV. One mistake la one bullet usengidle amaphilisi impilo yami yonke. Sorry sisi. Angithi manje wena. Ngizohamba ngibomngane wakho soba nje mina naye. Amathe noli
buka nasi ngeke ngize Akithi mngane wami lalela. Ngoba bengisho ukuthi wena ngithi uzothatha amaphilisi ukuthi ungatheleleki. Naye elamaphilisi akho noma vele usenayo vele. mina sengimele ngidle amaphilisi bengayidli ukuze ngithande nomuntu enengculaza ngoba ngishiya Usamthanda kodwa ukumthanda. hayi phela mina mkani Mana. semele ngidle uprep ngenxa yakhe Man, okay, usamthanda. hayi